hlala kahle Malema iyabiyaya hlala kahle Malema. Bayikhumbula leyo ngoma. Leyo ngoma yavela ngalesikhathi ehlasela uMalema, ehlasela lapha eParliament, ehlasela umsholozi kanzima. Efuna ukumketula emkhipha nje wangempela wagcina emwinile. Izalukwazi namakhehla lawa engasazi ukuthi azomphendula kanjani lo mfana. Labafana babebhisi be-EFF ngempela bengenisa baze baqamba le ngoma le. Abanye bayikhumbula-ke. Sanibonani hlokohlela le. Hayi makukhulunywa ngekhomishana evusa yonke into elanda yonke into. Madlanga commission kanzakwethu. Iphezu kwakhe ke manje ke uFeroz Khan ukuthi usesibhedlela wenzani izozimlandele khona phakathi esibhedlela ewadini izoze ibambele khona uzozayi discharge noma izothuthi Madlanga. Namhlanje kusukile lokho uadvocate uChakhalsin uShakalaka uyena obelida ubufakazi bakhe uthathe wayobufaka phakathi laphana iWinnie Mandela building yafike yahlakazeka waqhumisa ibhomu phakathi. Asazi ke ukuthi sazophila endlela philithi. Abanye bazokhumbula ukuthi uChakhalsin wayengeyona ingxenye yeMadlanga commission iqala kuno advocate lo noma umshushiso owahoxisa sengimlibela igama lakhe owakhombisa impawu zokuthi uyasaba yena wasekulandwa ke uChakhalsin. Ekathi efika iEFF ayiphathekanga kahle yayiveza inkonondo zokuthi uChakhalsin yamkhumbula lapha kwiZondo commission wayekhona yaveza igigaba engezinhle ngaye yathi wayekhona waphinde futhi yaveza into eziningi bazokhumbula abakhumbulayo. Kwangesona izizathu lesiyana laba bantu bayazana kudala kune standoff esenzakalayo. Kangangokuthi uJuju kwamanye ama tweet akhe lapha kwiX iApp leyana washo ukuthi hayi akamsabi uChakhalsin. So lapha kwiMadlanga commission kunoChakhalsin. uChakhalsin abangazwani kahle hle noJuju. Uyena ko lidayo njengamanje uyithathile intambo lapha kuntombazane lo umshushisi lo wayithatha waqhubeka nobufakazi bukaFeroz Khan. Ubufakazi ke okunye sikushilo okuningi nathi bese siqala ke namhlanje ile ndaba le. uJuju kahle sakuveza ukuthi uma ngabe ekhuluma noFeroz Khan akakhulumi naye ngqo. Ingxoxo yabo ihamba kuMohammed Said lo oyiCEO yenkampani uCarney Links lo okuyinkampani kaMazoti uMazoti okuyena owakhipha isigaxa semali ukuze kube khona inhlangano ebizwa ngokuthiwa iEFF okuvelayo ukuthi umhwebi kaGwayi ongekho emthethweni. uGwayi wakhe omningi uyafohla laphana emngceleni ungena ngokungekho emthethweni. Akakuphiki ke lokho uMalema phela uloke into ahlale yisho ukuthi hayi mina ngathatha imali ngoba ngangifuna ukuvula inhlangano. Akasho ukuthi ubugebengu bethu baqhubeka. Sazwana kakhulu kangakuthi uMalema unanezithombe zinye zazo nazi la khona evela ehambele umshado le eItaly ehleli kwiBita bayibiza ngeBita umshado wendodakazi yakhe uMazothi lo wayesimenywa esikhulu. La kunesithombe ke esizulayo esimvezayo yena futhi uMalema edla ukhali nanku ukhali laphana wawo lamandiya. Uyabona ke labaholi bethu namanje yasazi ukuthi kwenzekani bafethu. AmaSulumane ke lawo nawo awakheke manje. Wayebhize ejahana nomsholozi lapha ethi unamandi yakhe naye kanti uzovundulula wakhe. Indaba semandiyeni
angazi ukuthi inkinga yenzekalani ngabo ngoba ekugcineni lawa mandiyawo abazinokuthi bawobani ayabathuka futhi anamagama nje angemahle ababiza ngawo. Nangu Mrs lapho kade pheka ukhali lo, nangu Maleme eyitika ngezidlo zakulomuzi lo, hlezi phakathi kwalamadoda awaphikayo ukuthi uyawazi futhi ingakho evukele ushukela uma ngabe umkhwanazi ekhuluma ngale ndaba ukuthi wena uFeroz Khan ngimazi ngawe uMalema. Indaba enkulu ke evelekile namhlanje ile yokuthi kunaleli movement eyayikhona eyayinkulu eyayibizwa uDudula, Operation Dudula yaseGoli eyayilidwa uNhlanhla Lux. Nhlanhla Lux ne-Operation Dudula bashaya umnqamula juqu owawuthi ngomhla ka-16 2021 akuhambe bonke abantu bokufika. uJuju wakhipha umyalelo wokubhekisa kuFeroz Khan ukuthi bopha zonke lezo zinto uyifuna phakathi. Yini kambe common lapho usanda ukukhipha uJuju futhi lo myalelo ewubhekisa kwimarch and march ethi nayo ngekhathi beka usuku lumnqamula juqu lokuthi umhla ka-30 June awufuna ungabe kusaba khona wonke umuntu okuhamba la, wathi uMalema ababoshwa abaholi lapho. Khona indaba noJuju nabantu bokuhamba, wathi ababoshwa. Siyakhumbula ukuthi uthe indaba ivela kaFeroz Khan yokuboshwa kwakhe sasicabanga ukuthi uyayiziba le, kanti no, uyawabona amanzi ayageleza. Naku besuka bonke abaholi beya lapha kuGompo ilange nakhona wakhuza ngendlela emangalisayo kanye nayo iEFF yangenelela kanzima lapha nathi no laba bantu labana iwrong le ndaba yenzayo. Naku-ke kuyavela ukuthi hayi akaqali lo Mbhemu uyawakhipha imiyalelo. Leyanto ibuyela kuleya eyayisho uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi yokuthi yebo abantu bepolitiki bangenelele kakhulu ukulawula ezomthetho. uNhlanhla Lux kwaphela kanye neDudula. Njengamanje imarch and march kubhixene kuthe ngenxa yabantu bepolitiki. Asazi emva kwalokho uMalema akaze aphinda akhuluma. Siyamazi ukuthi uyawuthanda umbhobho. Okuyisimanga kakhulu kuthe makuvela lokufakazi uMalema wabhala i-affidavit ezihlangu lethi yonke lento eshiwoyo akayazi. Kwenzeka into engajwayelekile. Ngabe uMalema sekuseduze yini naye angene eboxini sizwe ubufakazi bakhe. Phela oMalema bathi bona banalento ekuthiwa i-giraffe view, bayakwazi ukubona ikusasa. Ngabe bayibona iMadlanga Commission ukuthi izanani. Kwenzeka into engajwayelekile ukuthi uMalema angayi isithangamini sabezindaba abhala incwadi thula uthe tu uyagodola uyashake la ekhona njengamanje. Asazi noma usayinchaji sengathi kwabanye manje Juju abayinchaji uCIC madoda.